Wathi ugogo wakho lona ozala uyihlo owahambayo emhlabeni akaze alandwe lapho afela khona. Zomnika ithuba akhulume nawe. Uthi sase sithi lesisalukazi mntanami, sathi mina nguMasibanibani owayegana umkhulu wakho. Lokhu ngahamba mntanami emhlabeni akaze ngilandwe futhi akaze ngenzelwe lutho ekhaya. Uthini umhlongo engani gogo likhona ithuna lakhe ekhaya sikhule sikhonjiswa lona. Uthi lo gogo yebo mntanami ithuna likhona. Abantu ababeyongilanda bangilandanga mina bathatha inyama umphefumulo wami akekho wazi ukuthi waphumelaphi ngoba mina sabuya sangena umfula ugcwalisa. Uthi ngathi ngiyabambelela umfula wahamba nami kude buduze ezansi. Uthi ngesikhathi ke sengihambile emhlabeni inyama yami bayithola bayithola kude kodwa la kwaphumela khona umphefumulo wami. Uthi namanje mntanami njengoba ngikhuluma nawe mina makunizulu umfula ugcwala ngisashayeke ematsheni.